nje umfana wethu akube sekhulile. Ufuna wena la? Awuthi ngaphi indoda nayo. Khuluma ngiqinise njengoba linjalo hlelo. Ngale kulokucasha ngesithupha ucasha ngesithupha. Ingane amsuhlungumeze kwanele manje. Unini lokuyithwesa ijazi lingakho? Awukhuluma ngiqinise kanje ngoba linjalo izokwazi ukuthi uqhubeke nempilo yayo phambili. Khuluma. Imali yokuphila kule ndawo. Ayikho umuntu onendaba nami ngaphandle. Wena kuphela. Ngikwazi ukuba nengane la ngaphakathi Sibongiseni. Ngamkhipha ngesikhathi ngiqala ukufika la. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke akwenze konke. Hayi yabona ukuthi wena sikuphoke nqola kaHezekiya sicabanga inkolo kaHezekiya uthi kanje kepha angemvumela owesifazane ukuba afundise nokuba abuse phezulu kwendoda kumele ayithole. Lahleka umngane wami yakusho mina Mzozo kusho imbhalo ngiyayibona ithini phela Mzozo futhi ukizwa kabi uNomathemba lapha kwiCatholic ngifuna futhi afunde futhi ukuhlonipha nokuthi angithande yezo into engishoyo nokuthi afunde futhi imithetho yasesontweni Mzozo ngifuna afunde ukuthoba abe uthobekile ngifuna alunge abe ubalungile ngifuna ukuthi akwenze konke ngifisa okuhle mfowethu. Uyibambe lapho ke nje breaka lapho. Wena bro, sure. Umfundisa ngimboni mina ejikela inceke yakhe, ejikela umzalwane wakhe o-attend isonto every Sunday. Amjikele for wena, umhedeli. Hayi bo mfowethu, umgcotho luyani. Uma umgcotho kumele alandele ini? Imbhalo eBhayibheli.